Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela-ke nazi ezihamba phambili namuhla. Oweleka Mthaniya uthi kawuzile ngamanga. Bebefunwa ngamaphoyisa ababulewe eThekwini, kanti othisha babanjwe inkunzi esikoleni. Izindaba ze-1KZN TV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi lo hulumeni awuholayo uzokwenza izinto ugcine izethembiso. Usho kanje ngesikhathi ethula inkulumo yakhe ebhekiswe kwizakhamuzi zesifundazwe. Uthi kuseqhulwini-ke ukulwa nobugebengu, ukwehlisa isibalo samaphoyisa ahlaselwayo, ukwandisa amathuba okufukula umnotho kuleli. Njengoba usuqalile uhulumeni wehlandla lesikhombisa lo obizwa nge-7th administration, undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli wethule inkulumo yakhe ebhekiswe kubahlali besifundazwe KwaZulu-Natal le ebizwa nge-State of the Province Address. Kwinkulumo yakhe uNtuli ubaluleke kakhulu izinhlelo uhulumeni ohlela ukuzenza njengokufukula umnotho wesifundazwe KwaZulu-Natal, njengokwakha isizinda sezithelo kanye namaveji khona lapha endaweni yaseMhlathuze, ukulwa nobugebengu ikakhulukazi olubhekiswe kumaphoyisa, ukulwa-ke nalabantu abazibiza-ke ngama-construction mafias, laba abaphazamisa izinhlelo zengqalasizinda yesifundazwe KwaZulu-Natal. Udaba lobugebengu cishe siyabona sonke kulezi insuku ukuthi amaphoyisa abhekene nenselelo engakanani ukulwa nobugebengu nanegebengu engena nembeza esihlasela amaphoyisa okuyiwona okufanele sivikele nathi njengabantu balapha esifundazweni saKwaZulu-Natal. Sifuna ukuthi sibambisane-ke nemboni le ye-construction ukulwisana ne-construction mafia syndrome ukuze siyiqede iphele nyala esifundazweni saKwaZulu-Natal, wonke umuntu enze ngendlela okuyona yona. Lowo osanda kuqokwa njengomholi wemboni yezamabhizinisi kulesifundazwe KwaZulu-Natal nophinde abe ungqongqoshe eMnyangweni wezokuthutha kanye nokuhlaliswa kwabantu uSiboniso Duma uphawulile naye ngenkulumo kandunankulu. Umongameli-ke uma ubheka kwi-State of the Nation Address ukhuluma nge-industrialization ezephila ezolekelela ukuthi izwe lethu liye phambili umnotho wakhona. Nondunankulu wenza isimo esinjalo uthatha kucaphuna kuleya nkulumo yamongameli ukuthi indawo ezinjengo-Richards Bay IDZ, indawo ezinjengo-Dube Trade Port kufanele zibe umgogodlo ukuthi zisizakale ikwazi ukuthi-ke umnotho wethu uye phambili. Kube inkulumo ekahle ehlelekile wasiyacacisa ukuthi o-MEC bazobe sebeyangena kuma-budget speeches zabo bayoqhubeka benze umsebenzi odingakalayo ukuze sikwazi ukuthi siye phambili. Kodwa already mungabheka nje sesi on the ground ngoba oshelwe izindlu sesiqale sabavakashela. Amaqembu aphikisayo kulesifundazwe KwaZulu-Natal aphawulile nawo ngenkulumo kandunankulu abeka kanje. Asikwazi ukuthi sithi IFP izokwazi ukuthi ilethe idingo nqange emphakathini ekubeni ihlulekile komasipala ebusa kuwona. Emzinyatha abantu bakithi abanamanzi, uthukela district abantu bakithi abanamanzi ngaphansi kobuholi bayo iIFP. Ngakho ke abantu base KZN they are in for another hunger of service delivery. We need to find ways to stimulate the economy and generate revenue, and we think that's great. Agriculture, of course, is another one. Isilo uMisizulu kaZwelithini amabutho kanye namalunga omphakathi wonkana nje kade eyingxenye yalenkulumo njengoba namhlanje bekuwusuku lwesibili lokuvula kwaso ishamthetho. Izolo bekuthula yena isilo inkulumo yakhe. Ezindabeni ze-1KZN TV ngu-Ayanda Dube seshamthetho eMgungundlovu. Amaphoyisa esifundazwe KwaZulu-Natal athi alikho nelilodwa iphoyisa elishonile ngesikhathi kunesigameko sokudubulana esenzeke eMayville eThekwini. Kulesigameko kushone abasolwa abahlanu abebefunwa ngamacala ahlukene okubalwa ukugqekeza kanye nokubulala. Ziyanda igameko zokudutshula kubulawa igilamkhuba esifundazweni KwaZulu-Natal ikakhulukazi eThekwini. Ngasekuqaleni kwalenyanga kudutshulwe abasolwa abane e-Overport befunelwa amacala ahlukene okubala nawo ukubamba inkunzi nokubulala. Ngesonto ledlule kwaphinde kwadutshulwa ababili eNanda nabo ebefunelwa amacala ahlukene, kuwona lawo macala kubalwa nawo ukubulala. Kuzosa kube namhlanje kudutshulwe abanye abasolwa abahlanu eMayville nabo ebefunelwa amacala. Ngokwembika amaphoyisa athi lezi igilamkhuba zibona amaphoyisa zadubula kuqala nawo aphendula izama ukusiphindisela. Abalisa abahlanu basala enkundleni. Endaweni la kuhlala khona lezi igilamkhuba kuphinde kwatholakala nezibhamu
esinye sazo kuyi-AK-47. 5 suspects who were wanted for a string of murder and business robbery cases were shot and fatally wounded in a shootout with police in Ketocrest on Tuesday night. A multidisciplinary team comprising of members from various police units in KwaZulu-Natal was tracking and tracing the suspects when they collected intelligence about their whereabouts. The suspects were cornered at a rented double-storied house on Standard Road in Ketocrest, and when police announced their presence, the suspects opened fire towards the law enforcement officers through the windows. A shootout ensued, and after the ceasefire, 5 suspects were found to have sustained fatal gunshot wounds. An AK-47 assault rifle, 3 handguns, and drugs were found in the possession of the suspects. The suspects had been positively linked with 4 counts of murder, 13 cases of business robbery, and another case of carjacking which were committed in the vicinity of Ketomena and Durban Central. No police officer was injured during the shootout. Ngotebogo Sibisi, wezindaba ze-1KZN TV, ku-Channel 261, ngiseThekwini. Senzima isimo kubafundi kanye nothisha esikoleni samabanga aphansi imukelani eselokishini kwaMashe eThekwini kulandela isigameko sokugasela kwezigilamkhuba zihlomezi ngovolo zababamba inkunzi. Usihlalo wesigungu sabazali esilawula isikole uZama Sokhulu uthi iningi labafundi kalolibhadanga esikoleni namuhla ngenxa yovalo, kanti nothisha ke kunzima nokufundisa ngenxa yokuphazamiseka komqondo. Zilokho iqhubeke njalo nokuchanasa izigebengu esikoleni ezakhele isifundazwe KwaZulu-Natal. Esigamekweni sakamuva, izigilamkhuba zigasele esikoleni samabanga aphansi kwaMashu zabamba inkunzi ngesikhathi sokuphuma kwabafundi abenza amabanga aphansi. Usihlalo wesigungu sabazali esilawula lesikole uyachaza. Isigameko esenzakalile kungene abafana abawu6 bangena esikoleni bakhomba othisha bafica uthi baqale nge-security la egatini balikhomba bangena nalo baliphuca ifoni balilalisa phansi e-staff room bafica uthisha nezingane e-staff room bayikhomba babalalisa phansi bahambe bethumela izingane ukuthi bayibize bebize othisha 1 by 1 bebabizele e-staff room babakhomba ke omunye bamenzisa ucash send same time omunye bamshaya bafuna iphini kwi-app baphuma bathatha namakhadi namafoni nokhiye omunye uthathela ukhiye wemoto baphuma babaleka. Isimo asikho right ngalendlela ukuthi othisha ba-confused. Omunye utraumatizekile ngokuthi usuke ngisho endlini efike egqoka igown esikoleni ngalendlela ukuthi usathukile abalalanga izingane ziyakhala ifuna ukuze esikoleni zikhala zijike emasangweni, so isimo sibi kakhulu kunzima ngalangempela. Lesigameko selama eduze leso sokudutshulwa kubulawe othisha emagcekeni esikoleni elokishini ilindelani ngomsomluko, kanti ukuqhubeka nokwanda kwalezi igameko sekufake ingebhe abazali ukudedela abantwana babo baye ezikoleni. Osokhulu uthi-ke abagculisekile ngokuphepha ezikoleni, ngakho bafuna umnyango wezemfundo wengeze onogada khona ezikoleni noma nabo bathole ukuzivikela. Kubhlungu ukuthi sesobulawa silimale izingane zethu zilimale zezikoleni nothisha balimale ezikoleni, kodwa ngokucela kwethu sabazali noma somphakathi siyacela kakhulu ukuthi sithole ukuvikeleka. Angazi noma i-department inga-add abanye abantu engabaqasha amalungu omphakathi i-CPF iqhubeka isigade nokuthi umuntu oyi-security esikoleni abe ne-training ne-kits noma ama-security abe maningi. Yilokho esingacela, kodwa lokho kuhlukumezile kusiphathe kakhulu. Enrollment yezingane esinazo izingane zonke ayiphelele namhlanje ngokusaba nangendlela kwenzeke ngayo. Estatementeni somnyango wezemfundo esifundazweni basigxekile lesigameko bethi-ke akwamukelekile ukuhlukunyezwa kwabafundi nothisha, kanti-ke abenyunyana yothisha inathu bazwakalise ukukhathazeka. Izikole kumele kube yindawo ephephile yokufunda nokufundisa. Imindeni elabothisha esifundazweni ayisazi noma uma behambe beye emsebenzini bazobe bephephile yini emakhaya. Othisha bathuka izanya uma befundisa, bafundisa beqalaza ukuthi akukho yini isigebengu esizobahlasela. Yingakho siyinathu siphakamisile lolu daba lobugebengu ezikoleni emhlanganweni esibe nawo noNgqongqoshe wezemfundo kuzwelonke emasontweni amabili edlule. Akusebenzeki endaweni engaphephile.
Ingakho nje sinxusa umnyango wezemfundo ukuba uqinise zokuphepha esikoleni zethu. Kumele kuqashwe onogada abaqeqeshiwe babe nezinsiza kusebenza njengama metal detectors nokunye. Izikole zethu mazifake i-fencing eqinile. Amaphoyisa nezinhlaka zomphakathi nama community policing forums kumele kusebenzisane ukuqinisa ukuthi izikole zethu ziphephile. Indabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Ake sidayise siyabuya ngemuva kwekhefu. Asibingelele siphinde sikwamukele futhi ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. Oweleka Mthaniya uthi kawuzile ngamanga. Bebefunwa ngamaphoyisa ababulewe eThekwini kanti othisha babanjwe inkunzi esikoleni. Ngemva kwezingxoxo phakathi komnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal kanye nobuholi besifunda nobesifunda uGu neSantaco sixazulelekile ke isiteleka samatekisi oGwini. Ungqongqoshe wezokuthutha uSiboniso Duma uzifikele mathupha enkundleni ezemidlalo eMeberg lapho ke bekuhlangene khona abanikazi bamatekisi ukuzama ukuxazulula lesiteleka. Lesiteleka sidonse izinsuku ezimbili kanti abanikazi bamatekisi phakathi kwezinto abakhala ngazo ungasebenzisani kahle namaphoyisa omgwaqo azibiza ngoshanela nokungadedelwa kwezimvume zokusebenza ngesikhathi. Isimo sibuyele kwesejwayelekile endaweni yasePortshepstone oGwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal kanti kuzokhumuleka ukuthi iziko lezindaba libikile ngesiteleka esidonsa izinsuku ezimbili lapha abanikazi bamatekisi bebe nesikhalo ngokungasebenzisani kahle namaphoyisa omgwaqo abizwa ngoshanela kanjalo nokungadedelwa kwezivume zokusebenza ngesikhathi. Ungqongqoshe wezokuthutha esifundazweni iKwaZulu-Natal uSiboniso Duma usifikele mathupha uthi bafinyelele kwezivumelwano sokuthi amatekisi asebenze futhi bazowamisa namaphoyisa okwesikhashana. Sivumeleke izolo ukuthi asibabizele provincial office noma head office yaka transport kwafika mekufika wathola hayi bathi la abakhona abanalo ulwazi oluphelele kungaba ngcono sibuyele kulabo ababanikazi bokuteleka mesifika kubona ke sayithola ngempela memorandum kucele onyo ingxenye abantu abaoperator baziveza izinto enye abayiveza ukuthi banaso isimo sokungasebenzisani kahle noShanela sabatshela nje emehlweni ukuthi hayi sizosebenza kahle singawumisa uShanela kweinsukwana kodwa uShanela uzoba khona ngoba phela umthetho obalekile kufanele sivumelana ukuthi fanele siwenze kwavunyanda udaba lama-permit kune-history yakhona ende ukuthi okufanele athole i-permit uzoyithola i-permit ongenayo i-permit itekisi ayingatholakali semgaqweni. Eqhuba uDuma uthi kusazoba khona umhlangano lapho uzocacisa izinto ngezivume zokusebenza. Sivumelene ukuthi sizophinde sibe nawo umhlangano sesibabiza bonke nje abama-taxi owners siyokhuluma sibuyise feedback ukuthi usibanibani uyayideserve usibanibani urejected nazi izizathu ukuze imboni ikwazi ukuthuthuka kodwa akhona-ke namanye amathuba ukuthi siyaqhubeka siyasebenzisana nemboni singasho nje ukuthi njengoba usubona imboni bekwazi ukuthi basebenze kahle nomnyango kade kuyi-development into endala kusungesikhathi samanzankosi uzobona nje osozimboni-ke abasembonini yezamatekisi bekhona mhlawumbe begcina besebenza emabhasini abanye begcina bekwazi ukusebenzana nohulumeni. Imeya kamasipala iRain Konyeni ithi njengoba indawo yasoGwini heha izivakashi lesiteleka siwulimaze kakhulu umnotho kodwa ubonga ukuthi ungqongqoshe ufikile wakwazi ukuxazulula lenkinga. Thina-ke ezomkhandlu waseRain Konyeni ukusukuma kwa-MEC noSantaco beze sinenkinga nesiteleka ebekade sikhona. Kusilekelela kakhulu ngoba abantu abaningi bayazi ukuthi umkhandlu waseRain Konyeni we are a tourist destination so ukulimala kwamabhizinisi kuyasiphazamisa kakhulu nathi ezomasipala and ke mina-ke njengomeya waseRain Konyeni ne-leadership yonke ekhona kusiphatha kabuhlungu uma ngabe abantu bengeke basathuthwa baye emsebenzini ngoba into ka-no work no pay siyayazi ukuthi inzima kangakanani ebantwini uzokwazi ukuhlala ekhaya ungayi kosebenza kungeve ngokuthanda kwakho but kuyisimo esikhona esenzakalayo. Lo mbiko uqoqo uZamandosi Cele ePortshepstone wethulwa uThabani Maphumulo. Ahlangabezane nembibizane yokuvalelwa ngaphandle kwamahhovisi kamasipala eNewcastle amalungu eTeam Sugar SA abezofuna ukuba yingxenye yomhlangano womkhandlu. Lamalungu athi abezovimba amakhansela amathathu ngoba kuyakholwa ukuthi asaxoshwa kuleli qembu kodwa yaqhubeka ke nokuhlala kwimihlangano yomkhandlu. Lamalunga leli qembu achaza kabanzi ngamaphuzu nezinto afuna zenzeke kulomasipala eNewcastle. Besizoletha izikhalazo zethu sizovimba nekhansela ukuthi ke ningaqhubeki ngenxa yokuthi kena into eyenzakalayo emkhandlini waseNewcastle
kwenzakala ubugebengu basebenzisa ama-bogus councillors under the banner of Team Sugar. Amakhansela esawaxosha 3 months ago. But ngenxa yobugebengu obenziwa usomlomo kube umeya kanye no-MM wase-Newcastle abafuna ukwakhipha la makhansela ngoba ayabalekelela ekutheni na begange bekwazi ukwehlisa imali ngomlenze. Intuthuko imile eNewcastle ayenzeki lutho ngenxa yokuthi yena babhizi lokhu bentshontsha imali emkhandlweni. So namhlanje okubuhlungu ukuthi kena asikhonanga ungena ngaphakathi ngenxa yokuthi kena uMM no speaker no somlomo kanye namaphoyisa aseNewcastle basinqabela ukuthi singene bathi asivumelekile. Okunya kuvezile athavule icala evulele iphathimandla zomkhandlu nokuthi lamakhansela asalokho ehole kubeni seyaxoshwa ayikhokhe yonke imali akade beyihola esebexoshiwe. Kuthe lapho uma ngabe seyisayinile asigcinanga banawo wonke ama document. Izolo njengoba behleli namhlanje council meeting izolo kade sibaseva ngamaphepha Team Sugar South Africa has opened a case of fraud against them. That includes uMM, uspeaker kanye nomeya nawo lama bogus councillors awu4. So we are saying Team Sugar South Africa ubugebengu eNewcastle ubugebengu obenzakala eNewcastle it has to come to an end. Enough is enough. Esikufunayo ukuthi kena abangathathi izinqumo ngomntshontsha imali using ama-bogus councillors under the banner of Team Sugar South Africa. We want those councillors gone as in yesterday. And uma ngabe bengakwenzi lokho, we will not stop. We will make this town ungovernable. Sizoyenza iNewcastle ukuthi kena kungasebenzeki Team Sugar South Africa up until those 4 councillors ephumile. Usomlomo kulomasipala uthi abakwazi ukuthatha izinqumo ngamakhansela eTeam Sugar ngoba udaba lokuxoshwa kwawo lusenkantolo. Lenkinga yeTeam Sugar ngayiphinde futhi nabo asikwazi ukuyixoxa kakhulu because the matter is still sub judice. Laba bazokhipha amakhansela ngaphakathi abadaba esinga amakhansela akukho thina esinakho okuqhamuka ecourt ukuthi into enje isiyenzekile. Kunecala kumanje esafaka uTeam Sugar ebopha umeya ebopha uMM angibale nje lapho nesibopha nami ngikhona lapho ukuthi thina senze into uMM fanele akhishwe ngoba ukukhuluma into akayazi but uMM today uzamile uclarify with all the dates nama courts usebehambe kangakanani. Kulomhlangano bekuye kwavela imbiko ethi izokhetha usekela meya kodwa usomlomo uthi na kanjani ngesonto elizayo uyobe sekhethwa. Ngotebo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku Channel 261. Injabulo bibhalwe emehlweni kubalingisi bomdlalo wakumabona kude obizwa ngengoduso yami abasuka endaweni yakwaSokhulu enyakatho nelikaMthaniya laba bazuze indondo yeSimon Mabhunu Sabela ebizwa ke nge-The Best Micro Budget. Abaqophi kanye nabalingisi bomdlalo wakumabona kude obizwa ngengoduso yami bakwaSokhulu enyakatho nelikaMthaniya bazuze indondo yeSimon Mabhunu Sabela bathi ke laba ukuzuza le ndondo kubajabulise kakhulu njengoba bengenele lo mncintiswano kungekho lula. Simon Mabhunu Award KZN Film and Television 2024. So singenele i-competition la i-competition ibe tight khona. So but we have managed as a production ukuthi sibuye ne-award ye Best Micro Budget. So siyabonga kakhulu support esithola kubantu. So this award engiphethe lana eyokuthi sizobungaza nabantu bakaSokhulu, sizobungaza nabantu base Richards Bay for i-award enkulu esiwinile eKZN for Best Micro Budget. Laba ke baphinde baveza ukuthi le ndondo abayizuzile ichaze ukuthi bakwazi ukuqopha umdlalo osezingeni eliphezulu kodwa bengenayo imali eyanele. Bathi ke kuyabajabulisa ukuthi kukhona abafuna ukulekelela befaka uxhaso kumsebenzi wabo. Best Micro Budget ngicela ukuchaza isho ukuthi nenze umsebenzi omuhle ningenayo imali. So okuthi masingaba nemali kukhulu singakwazi ukwenza eSokhulu Film Production. So ukuthola kwethu le award kusilekelele kakhulu njengamanje sinama distributors sesiwatholile bayafona ngapha nangapha for ukuthi sikwazi ukuthi submit umsebenzi wethu vele uthola iplatform okuyinto ebekade siyifisa kakhulu ukuthi umsebenzi wethu uthola iplatform. Ababe yingxenye yalomdlalo bathi
basebenze ngokuzikhandla okuyikhona okwenze bezuze le ndondo. Bekukuningi ebesekwenza okudinga ukuthi umuntu akwazi ukuthi ayinikele nami ngenza njengoba kwenzekile ukunamhlanje sikwazile ukuthi siwini. Ngibonga nje ithuba ukuthi ke iSokhulu Film Production engiqhwebekile embazwane ukuze ngikwazi ukuzo-actor kule project yabo ingoduso yami. Kule project ke ngiyinkosi uThanga uBiyoza. I-character ke emnandi le ngidlale kahle ngendlela emnandi kakhulu. Ilokho nje engakusho so far. Siyathemba ke ukuthi ke moving forward ke kuningi ama project asazokwenzeka nami qobo lami ngiyazibona ngilapha. Izindabeni ze1 KZN TV Channel 261 ngingumabongi Mhlongo ngise Richards Bay. Ake siphinde futhi sihlabena nali ikhefu siyabuya ngemuva kwezitolo. Siyakubingelela siyakwamukela mungabe usanda kujoyina izindaba zethu nazi izihloko esifolosa ngazo namhlanje. Oweleka Mthaniya uthi kawuzile ngamanga. Bebefunwa ngamaphoyisa ababulewe eThekwini kanti othisha babanjwe inkunzi esikoleni. Kuleli qophelo singena sijule engosini zomnotho. Irandi lakuleli liu-18.27 uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u-19.76 uma liqhathaniswa ne-euro lase-Europe liphinde libe u-23.45 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani kanti ke igolide lona lingu-$2,420.88 i-ounce mase kuthi ke uwele ongahluziwe wona ke ube u$78.63 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Kulindeleke ukuba likhule kakhulu izinga emqhudelwaneni wezikole kazwelonke iK Motsipe Schools Championship njengoba sekwandiswe imali ezoxhaswa ngayo kulonyaka. Izinhlangano ke ezibamsene exhaseni lomqhudelwane iK Motsipe Foundation kanjalo neSanlam zimemezele ukuthi zizofaka imali engango-28 million wamarandi emqhudelwaneni yezikole yezemidlalo meseke zifaka imali eyizigidi eziyisishiyagalombili emqhudelwaneni wezikole womculo wamakhwaya. Lokhu ke kuvele emcimbini obusesentini eGoli wezikole ezahlukahlukene ezinqobe kulomqhudelwane webhola lomnqakiswane kanye nelezinyawo. Kubanjwe umcimbi weK Motsipe Foundation ubambisane neSanlam kanye neMotsipe Foundation. Lo mcimbi bongokuxhasa kwezikole kumqhudelane ezemidlalo ngemali elinganiselwe ku20 million wamarandi. Ekhuluma neziko lezindaba ze1 KZN TV uDr Precious Moloi Motsipe uphawulile ngenhloso yalolu xhaso. Sanlam has been supporting e-football for over 20 years and into important kakhulu ukuthi baletha ne-financial literacy to the party. So abantwana bethu bazofunda ezikolweni i-financial literacy and bazokwazi ukuthi participate ku-sports and in good grounds and good schools and bakwazi nabo ukuthi bahambe bayocompete overseas njengoba sibone abanye ku-netball sibacompete eSingapore bahambe baya eSingapore and so iSanlam ne-foundation sipartnere ukuthi siyenze sure ukuthi all our youth baba nama opportunities. uDr Moloi Motsipe ukuvezile ukuthi ukubambisana nomnyango wezemfundo ikhona okusizayo ukuthola izikole ezingenelela lo mqhudelwano. From the beginning year tournaments ethu si invite zonke izikolo sisebenzisana ne-Department of Education and yibo abasinceda ukuthi sikhona uku-identify izikolo efanele ukuthi zicompete. Sina also i-staff sethu esihamba si visita all these schools bahlangana namathishela bahlangana nabafundi nabo so that senze sure ukuthi izikolo eziparticipate have number one nasesikolweni ingane ziyafunda because that's important and number two that banayo a proper football league lapha esikolweni. And Lama competition start at provincial levels where the winners then end up a national level.
and throughout kule competition nalabo bawinde ama provincial competitions bayathola prize money. So bayakwazi nabo ukuthi bathathe le prize money bayonceda izikolo zabo with classrooms, ama laboratories and libraries. Kanti ke oyisikhulu esiphezulu kuSanlam uBongani Madekiza ukuvezile ukuthi uxhasa abalifakayo liyadlulela nasemphakathini. Waphinde waveza ukuthi bebambisene nomnyango wezemfundo bazokwazi ukudlulela nakwezinye izifundazwe. Siyakhuluma no basic education ukuthi sikwazi ukuhlanganisa ukuthi siye kuma provinces amanye ebesingakwazanga ukufikelela kuona. Kulamavika amabili alandelayo sizobe sise Eastern Cape, siphinde sidlule siye eKZN. Ngisho nje ngoba konke lokho esikwenzayo sikwenza phansi kwa basic education osidirector ukuthi masiye kule province nakule province. Omunye wabafundi abanqoba kumqhudelwano wabanjelwa eSingapore uchazile ngethuba alithola. I have experienced many things. Kuningi kakhulu engikufundile, ngibonile ukuthi la ngaphandle akhona ama opportunities only if when you believe in yourself. Ngijabulela kakhulu because into lengathi sinikeze ithuba thina abanye basemakhaya ukuzibona silana namhlanje. Sathola opportunity from the Mzimba tournament na Sanlam ukuthi sikhona participate, and I think yasifundisa so many things, and I think one of them is mental toughness, because mau competed means kusho khona ukuthi ungakhona kuthatha any pressure izani empilweni yakho. So yeah, isinikeze ithuba elikhulu kabi. Izindabeni ze1 KZN TV channel 261 ngingumabongi Mhlongo ngiseGoli. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama ondlela zimhlophe siyaziguqisa besikuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.